isijwayelo sibekelana udaba lwamaphupho. Kafushane nje mina ngibeka ngokuyithoba. Ngifisa ukuthi ngidlulise nje ukubonga kuno wonke umuntu olandela i-channel. Abanye sibe nabo isaqala namanje lokusinabo. Ngifisa ukuthi uNkulunkulu nonke nje enilonde, uNkulunkulu nonke nibusise konke nifisa empilweni nikuthole. Uma ufisa ukuthi sikuchazele iphupho, ubhala ku-comment section, ubuze lokho sikubuza. Kodwa ke isifiso sami ukuthi uma lilide noma linama-details amaningi, uvele ufake i-airtime ungifonele. Uma nginaso isikhathi ngeke ngikuphendule nje ngokukhulu ukuyithoba. Engikwalayo ukuthi umuntu engi-WhatsApp, lokho kungenza ukuthi umoya wami ungahlali endaweni ufuna uhlale kuyona, ube suphazamiseka umuntu bengi-WhatsApp. Angiwuthandi uWhatsApp ngenhliziyo yami yonke. Kodwa ke asenze kanje. U505 gang kusho ukuthi umjida lona. Angazi noma umjida kodwa sound like ngathi umjida ngoba u505 gang uthi ke ukuphupha umuntu wakhe ekunika ingane kodwa aninayo in real life. Uchazani mfundisi? Okay. Ngawuthi into esingayisho la ukuthi uma uphupha umuntu ekunikeza ingane, uPaul ngaba oluhle noluvameke la ubika ukuthi kungenzeka unobudlelwano obuqinile, unozwano kanye nobumbano nalowa muntu. Kepha ke sesithi-ke ngamabomu, uma uphupha inqandamate sakho sikunikeza ingane, uPaul uhle kakhulu ngoba ke luvame nalo ukuchaza la ubudlelwane obuhle nobunenqubekela phambili. Kepha ke uma ukuthi isithando sakho sikunikeza ingane, uma kungukuthi niney'nkinga enibhekene nazo njengamanje futhi mhlawumbe sekuneqhekeko phakathi kwenu, lolu-ke luphawu lolu lusho ukuthi-ke lowa muntu mhlawumbe usenayo intshisekelo nesifiso ukuthi mhlawumbe nisixazulule lezi nkinga futhi nigcine senivuselele nothando lwenu, yabona. Futhi uma isithando sakho nomphupha ithando sakho la sikunikeza ingane, uPaul ngabe lichaza nje ukuthi lowa muntu mhlawumbe unesifiso ukuthi ike nithuthukise mhlawumbe ubudlelwano benu, yabona, nibuse mhlawumbe kwesinye isigaba esingcono. Ngenzeka ufuna ukuthi kube nokuthi kuba nevavu umnyana, yabona, ethi ama-spices nyana, bese luthuthuke lolu thando noma luthuthuke lobudlelwane. Kodwa kwesinye isikhathi uma uphupha isithando sakho sikunikeza ingane, uPaul ngasho ukuthi mhlawumbe kumele uqaphele, kumele ube mehlomane ngoba kungenzeka ugcine-ke la usuba isisulu senkohliso, uba isisulu sokuxhashazwa, uba isisulu sokuholelwa ophathe uba ukuthi awunakile, yabona. Ungagcina usushaya ngemva iphindiwe. Kodwa kasiphethe ngokuthi-ke, kodwa kuma uphupha isithando sakho sikunikeza ingane, uPaul ngabe lichaza ukuthi kungenzeka lo muntu usenaso isifiso sokuthi akuzalele ingane, noma usekulungele ukuthi kunikeze ingane, yabona. Makungukuthi umuntu wesifazane, makungumuntu wesilisa, kungenzeka uyafuna ukuthi hayibo ndoda phela usalubamba, yabona. Why sisho kanje? Sisho ngenxa yokuthi kuyenzeka iphupho linjengoba linjalo, lenzeke njengoba linjalo, lingadinge ichaza. So uma ukuthi iphupho lakho liqondile, umphupha ukunika lengane, umuntu wesifazane lokunikeza lengane, kusho ukuthi kungenzeka usekulungela ukuthi angakhonseiva futhi unaso isifiso sokuthi angakhonseiva ingane yakho. Kanti uma kungumuntu wesilisa ekunikeza lengane ukuthi hayi ndoda, hayi yena usilingele, uselungela ukuthi akore igoli, wena-ke wenze njalo, u-incubate lengane, yabona. Siyabona uNkulunkulu ekulona, uNkulunkulu usisi.